Mbona bafethu sengiphinde ngabuya futhi. Abanye futhi abadayisa ngezindlu bayi-scam nabo. Yabo laba hayi awumobhayiza bakushanga impela laba. Ngizobona ekupheleni kwevidiyo. Awuthi ngibafonele. Bengikade ngikhuluma naye ku-WhatsApp. Manje ngifuna ukumfonela mina khona ngizosheshe ngiqede ngaye. Awuthi ngimfonele-ke. Simuzwe ukuthi uthini. Iba yivalo laba. Mntaka baba. Yebo Nkabi yami. Nayi. Asiyenze lento Nkabi yami. Awungichazele kahle-ke mfowethu khona sizobona ukuthi-ke simisa kanjani ngoba yona le ndlu ngiyayidinga mfowethu. Ngikuchazela mntaka mama ne. Uyibonile ngethi kuthi imali ngisho bhuti. Ya uthe u-35,000 akithi? Yes, 35,000 ne. Yeah. So nento 35,000 rand imali asiyifuni yonke, sifuni 8,000 kuphela. Then wangithumela igama, sibongo, ID number, cellphone number ukuthi uyisebenzisa full time, ukuthi azokufonela sokuthole khona. Then wanginikeza only 24 hours ngalungisa amaphepha akho. Then after 24 hours if awunayo imoto ungakhona ukuthi uyokulanda lapho khona, sihambe ze kuyibona into yakho. If uyayithanda then usayina amaphepha, siya lapha police station, senze affidavit ukuthi uMr Makola ukunikezile indlu ngisho. Yenza izinto zokuthi right semthethweni ngisho. Ya ngizwa kahle baba. Yebo Nkabi yami. Then angicela ngamaphepha akho uzokufitela ivideo ngiyaphethe wakonfirm yonke into ukuthi ama-ID number akho akahle namagama akho ngisho. Ya ngikuzwa kahle mfowethu. Yebo bhuti wami. As long mina ngiphethe information lakho then kufanele ukuthi mina ngikuthumela ama-bank details uyenzele 3,000 rand siqale sisebenze uyekele mina ngicela ukuthi ungithembe sisebenzisane angeke ngikudisappointa ngisho mina isithembiso sami ngiyasifeza bhuti wami. Hayi ngiyabuzwa. Kodwa nakho kubuye kube nzinyana ukuthemba umuntu ningakaze nibonane uyabo. Kodwa ngoba but as long wena bhuti wami angithi usazongiphathela i-32,000 rand le uthi ngikuphathela uthi ngikuphathele mamaleni? No, ngithi usazongiphathela i-32,000 rand le ukuthi uzazoyikhipha nge-installment usohlala khona lapho kondlo yakho. Oh ya ushilo. Ukhipha 1,000 inyanga iphela. Then uqala ukhipha i-1,000 end of September ngisho. Hayi ngikuzwa kahle. Okwamanje mina i-upfront fee unakho yilo 3,000. 8,000 kuphela futhi. Lo mina ngiphethe information yakho then ngizokuthumela ama-bank details lapha uyenzele 3,000 rand awuqeda ungithumela i-proof of payment lapha futhi uyangithola Nkabi yami. Hayi ngikuzwa kahle. Lo 3,000 owani-ke mhlampe mekuyothi nje mhlampe ungibeke esithombeni ukuthi nobiza ngokuthi owani. Le 3,000 bhuti wami yakuthi silungise amaphepha akho abe right ngisho. Uyangithola. Manje Anguzwa? ake ngibuze futhi mhlampe ummeli yini ungabuza ukuthi mhlampe ummeli mina kanjani ngoba ngakujabulela ukuthi phela ngoba nami nginayo ummeli kube ukuthi mhlampe uyena akangilungiselela amaphepha nimise kanjani entweni ezikanjalo. If unemeli akunankinga bhuti wami. Angithi kunabantu ukuthi awanayo ummeli and angithi ngiyazi ukuthi already suhamba lapha e-police station ngisho. Uyangithola? Kuyokwenziwa police station ummeli khona. No, as long as wena unemeli akunankinga bhuti wami, akunankinga. Angithi kunabantu ukuthi awanayo ummeli. Mhlampe ngingamsendela ama-details enu ummeli. Ngingamsendela mhlampe ama-details enu ummeli. No, akunankinga bhuti wami, akunankinga. As long mina nawe sivumelani yonke into e-right akunankinga. Wena ungafika nemeli wakho akunankinga bhuti wami. As long mina yonke into ngiqedwe ngamaphepha akho ngikuthumele wona afika emeli lakho then umeli akakhona ukuthi a-verify. Angithi kufanele ukuthi ngikwenzele amaphepha akho akhona ukuba right. Ummeli yena ngisho ngathiwa akekho. Angithi lo mmeli uzoba khona angisengiqedile ngamaphepha akho bhuti wami ngiyaphetha ngisho. Hayi ngiyakuzwa. Yebo, lo mmeli wakho uzokhona ukuthi aphethe i-certificate sakho sendlu ngisho. Akhona ukuziverify, akhona ukusi-check ukuthi right ngisho. Yini igama le-agent yakho-ke bhuti? Angibuze?
igama le-agent yini? TLC. Yes. Umeleni u-TLC? Anguze? Umele ukuthini? Usho ukuthini u-TLC? Technical College Station. Ha? Technical College bani? Technical College Nation. Kodwa manje ngathi ayizwakali kahle uthe TLC. Technical CL. kodwa manje futhi uma usuyisho ayifani. Technical College Nation. Kodwa ithi TLC, Technical College. Yes. Okay, ngiyakuzwa. Webhuti, lo 3000 lona fanele ngokhipha nje ngale kokuthi sibonane. Lo ukuthi ungilungisela amaphepha ngithi. Yebo, unika only 24 hours. That means kusasa kudama ngaba ngiqedela ngamaphepha ayo. Then akona ukuthi ngithumele lapho ku WhatsApp nje. Ungazongidakela wena ngakhipha 3000 esingakabonani uyiskam wena ungazonginyela wena. Uyiskam wena, uyazwa? Uyangizwa? Usuyathula manje. Yewena. Usakhona? Hawu. Kuhlupha network manje hayi ngeke uyangizwa. Hey wendoda. Wathi ngimfonele. TLC Technical College yaphambana lento. Yebo. Ani batata yani batasho. Sebalekile. Ngisho ungathula kunandaba kodwa uyiscam wena. Bafethu. Yabo labantu laba bazoniqeda la. Ngizobona ukuthi lento abayenzayo ngathi nje iclinic hayibo ungaze uthembe ngizobona emva kwevideo. Qhubekani bafethu ningifollow like nabe no subscribe lapha ku YouTube ku channel yami. Khona ngizomzela namanye amavideo nibe wash ngadla. Mbuthi uhlala kuphi kwendawo wena? Mbuthi uhlala kuphi kwendawo kuzokhona ukuthi ngichazele kahle. Ingabe yami lapho ukhuluma noMr Makula ngisebenza ku-Department of Housing Settlement ngiphethe project for izindlo zethu zilapha eClayville, Ronfontein, Zakane, Jimiston, Binoni, Katlehong, Captain Park, Soweto. So angazi ukuthi ufuna kuphi ngikhona ukubonisa ama-pictures sicubeka. Ngicela ungikhombisa Jimiston. Khuluma noThulani. Iyodwa ukuthi uyayithanda ngikubonise phakathi sicubeka ngisho uyangithona. Ngisacela ungibonisa lena ke phakathi. Injani phakathi uyayithanda right sicubeke ngizochazela ukuthi sisebenza kanjani. Ngiyayithanda right. Awungichazela ke ukuthi kuye kwenziwe njani. Ngoba khona la ngizofona ke sixoxe sibone ukuthi simisa kanjani. Okay but Niyabona ke le video le iforwardiwe le VN iforwardiwe le ilaleliseni kahle. wami lento le is 35,000 rand but uyikhiphe yonke uyikhiphe sesitolamente ne but uqala sifune i-3,000 rand for registration ungithumela igama lakho sibongo ID number cell phone number ukuthi ayisebenzisa ne then before 24 hours uzoba utholile umlayizo ukuthi RDP has been approved. So mina ngizola ndawo wena ungitshela ukuthi sitibana kuphi isikhathi bani zihamba zakuyibona indlu yakho if ithandile uzosayina amaphepha wathola title deed yakho nesiya sakho futhi ne it's 4 room plus bath then imali ukuthi isele uzoyikhipha kancane awusohlala khona lapha kundlu yakho ngisho uyangithola. Mntaka mama kufanele ukuthi ungithumele igama sibongo ID number cell phone number ukuthi ayisebenzisa ngikuthumela ama-bank details lapho ukuthi uzoyenza le 3,000 khona siyaqala siyasebenza ne ngicela ukuthi ungithembe mina nawe sisebenzisane ngizokhona ukuthi ngikusize ne dala ngisiza abantu bajabulile bahleli nemindeni yabo ne mina isithembiso sami ngiyasifeza ngisho uyangithola bhuti wami.